Ngane zakwethu angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Cela uma ukuthi uyaqala ukufika leli khasi ngicela wenze okufanelekile cofa subscribe ulike bese ushare le video. Phumela obala usonkondlo waseNkandla eMahlathamnyama nokuyinsizwa-ke esencane ukwazi uMfokaNsele. Kanti-ke bayayazi abaningi le nsizwa ngey'nkondlo zayo ey'mangalisayo njengoba ibuye isebenze nama-artist kamaskandi. Insizwa-ke ikhala ngomsakazo Ukhozi FM owenze okungajwayelekile izolo ebusuku. Ukwazi Nsele-ke uphumele obala ezinkundleni zokuxhumana waveza ukuthi lwaze waze wamphoxa umsakazo Ukhozi FM ewuthembe kangaka. Ukwazi Nsele enkulumweni yakhe ubeke kanjena ngesikhathi eveza lo mbhalo wokuthi cha selumphoxile Ukhozi. Inkulumo yakhe ithe. Ukwazi Nsele ebhala ezinkundleni zokuxhumana uveze ukuthi ubeshayela imoto kabhuti wakhe ebusuku engenayo i-bluetooth yokukhonetha iy'ngoma ngefoni. Uthi-ke ube esevula wona umsakazo Ukhozi FM nokuyila khona afike aphoxeka ngesikhathi ethola umsakazi uMafresh edlala iy'ngoma ey'khandwe nge-AI nokuyi-app-ke esifikile esikhathini samanje eyenza izinto zamanga eyaziwa ngokuthi i-artificial intelligent lokho kuthiwa-ke i-AI. Uthi-ke kwazi Nsele baze lamphoxa Ukhozi FM ngoba bakhona o-DJ eDurban abenza umculo oneqiniso. Uthi-ke kungani uthi-ke kungani Ukhozi lungadlali umculo wabaculi bakithi abasebancane ekutheni seningaze ludlale umculo wamanga okhandwe nge-artificial intelligent. Kanti-ke uphinde waqhubeka wakhala ngokuthi baningi abaculi abakhona endimeni abakhiphile uze wagalekisa ngomculo kamaskandi osanda kukhipha okuwuLimit Nala. Wathi-ke ibuhlungu lento akayenza. Kanti-ke abantu babe sebeba nokuphawula okuhlukahlukene iningi labo liveze ukuthi umsakazo Ukhozi FM kudala layikhipha kubantu ngalento yalo yokungabi nalo iqiniso. Abanye baveza ukuthi lokhu okwenziwa Ukhozi kukhombisa ngokusobala ukuthi alinandaba nabaculi bakithi. Zinjalo-ke nje iy'ndaba wey'ngane zakwethu kanti-ke nawe singakuthokozela ukuzwa umbono wakho. Mina nawe asihlangane kwezinye zey'ndaba ey'landelayo kanti-ke ube nempelasonto emnandi.